Hey Mahlalela, hey ikanda yako nakuba break. Ah, black la. Yeah, alright, kudala ufikiri mani customer mile futhi problem yako Mahlalela awufuni kuhamba ufikiri. Yehlisa futhi mbicha. Isikelo sakho siyaluma lesinto. Hayi. Yeah, alright, kanti wena ufuna kugunda yini? Ngicedile kugunda mani. Ngithi isikelo sakho siyaluma. Kanti awusikini isikelo sakho kwasiluma soka. Manje awonti sirusile lokurusa mi. Isikelo sakho siyaluma lesinto. Wena ufuna kugunda ufuna kukhuluma nesigero sami ukuthi sigeri kanjani? Ngicedile musikura ayitira. Ngixolisisa phela. Ngobile kokhuluma lapha. Wazi ukuthi customer mile kugunda futhi. But antu yabona ukuthi undoda ungantshela ukwenza mbhadala imali yami la. Kanti ugunda emshobo kanjani ukugunda ikanda lakho ufuna kugunda yini? Ngithe chiscope. Sifuna ukuhamba ndoda. Chiscopa yini chiscopa? Mina niyazi ugunda njani abantu ungazi chiscope. Udala ke ngikhuluma sithi chiscope. ufuna neza kanjani isuse yonke inwele emakanda. Chiscope. Wakhuluma ukuthi ufuna format ni formata yonke into ikanda. Hayi ufuna makhuluma makuscope ni kuzo ukuthi ukhuluma kanjani. Format ni memory card ini. Khipha zonke chiscope akula format. Baba, wakhuluma ukuthi format ni formata everything. Khipha ke format. Ungangformata so memory card ini. Anithi wakhuluma ukuthi formata futhi ni formata wa component. Fine. Chiscope kanti abantu mabakhundu bagunda njani ungabatshela ukuthi. Wona ama customer Mahlalela kwashupho. Nekanda yakho nenkulu futhi imali yakho nebhadalili yashort. Yashort. Wona fanele ukubhadala extra money ikanda yakho nenkulu yabona. Uthatha ngekhanda kathi wena. Ungafuna ungisebenzisa bhanda. Woza ukuthi customer yakho ubhizi. Hayi kalinde. Ngafuna ukuthi ujakile kavuke kuseni ezonke. Bekufanele ukuthi ukhulume wona ukuthi ufuna iformat. Kube kudala iformat ile yonke. Chiscope akula format. Iformat anso memory card mina. Endoda awukho umuntu asebenza lapha khandeni lakho. Unikeza ekhanda. Baba asazana ungakhuluma into ongayaziyo la. Ekela kulisana nema customer. Angimazi. Ngakuthi yena ujakile kavuke kuseni. Format. Chiscope wona abantu kanti ngabagela uyazi chiscope. Abanye abantu babhalile abantu chiscope imali engaka. Uyamformata ngememory card. Baba, mina ni banda nibuyile Malawi British Empire. Niyazi ukunitshela nema chiscope mina. Ngiyazela kanjani mina chiscope ekhulumile naye. Format ni memory card. Wakhuluma ukuthi nifuna kuformata yonke into ikanda lami niyakuformata iwe wabona. Wafana ni memory card. Yini problem? Na formata manje so. Ni formatile ke manje. Una problem